Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube injabulo yodwa ezinkundleni zokuxhumana kuphuma i-album cover kaMthandeni Manqele. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwide Media TV. Bayamukele ngenjabulo yodwa abalandeli bakaMaskandi i-album cover kaMthandeni Manqele. Sikhuluma nje kuyaphithizela ezinkundleni zokuxhumana basho okwahlukahlukene nabakulindele ngale album yize isihloko sayo singakadalulwa. Abantu-ke babenokuphawula okwahlukahlukene ezinkundleni zokuxhumana baveza imibono yabo mayelana nale cover. USandile Bekezelo Sithole uthe uyezwa manje Mthonga Duyaza the king of Maskandi. UNhlanhla Nkosingiphile Mhlongo uthe utrack 9 abantu laba, these are people. Ubanele Khulu uphawule wathi usacula noGadla, ayikho lento. USam Lasbon EK uphawule wathi utrack number 6 ngathi umnandi nje. UMayogat SA uphawule wathi umhlaba wonke usujabule ke manje, wase efake ama-emoji emlilo kanye nezinhliziyo okukhombisa ukujabula, wase waqhubeka wathi sijova ngisho itshe. Umlungu bajove dokotela uphawule wathi isilonda esingapholi eyami le. Uwoza ngaphezulu mfokaZwide uthi yaphuma imemorandum yama-Red Nation. U-Asanda Ngubane uphawule wathi woza Duyaza, wase ephakamisa izandla, ningabakithi bafana, sonilalela nonke. Maningi kakhulu ama-comments, angeke siwaqede onke. Mina-ke ngiyafisa ukuzwa ukuphawula kwenu nani kuma-comment section mayelana nale album cover kaMthandeni kanye nenikulindele.